Nina bakambombo shomnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Amakhosi Abhunge Nabasondini.Liqalile elowayeyimeya Yetheku kanti sayinselele yokwebiwa kwemfuyo. Siyanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Kube injabulo yodwa kwizakhamizi zaSondini kwa-21 ngenkathi ke ihanjelwe ubuholi bomdabu esifundazwe KwaZulu-Natal. Lezi zakhamizi ke ihlomele ngezinto ezahlukene njengoba amakhosi ebeqhuba uhlelo lokubuyisela emphakathini nokuwuhlelo lwandulela ukuvula ngokusemthethweni kwendlu amakhosi olundi ngolwesibili kuloleli isonto. Uhlalo wendlu obuholi bomdabu kulesifundazwe inkosi uSifiso Shinga uthi inhloso yokusondela kobuholi emphakathini kunginika inkundla lapho kuzokwendlala khona ingqinamba ababhekana nazo emphakathini. Kube inhlokomo ukutheleka amakhosi esizwe sakwaZulu emphakathini waseNewlands kuWard 21 Olundi. Omunye wezakhamuzi zakule ndawo uThembalanga uthi ke ubona izinkinga umphakathi obhekene nazo sayizofika emaphethelweni njengoba asekusondela amakhosi eduze komphakathi. Kuyasijabulisa ukuthi ubuholi bethu bomdabu ukwazi ukuthi busondele kuthina singabantu bakule ndawo buzoba nathi ezintweni zonke umphakathi okhala ngaso. Kuyasijabulisa lokho siwumphakathi njengoba ubona nezinga lobugebengu liphezulu kangaka nje emhlabeni. Uma ngabe sekusondela amakhosi kuthina sesiyazi ukuthi uma ngabe sineyinkinga sizoyibika kuwona amakhosi ngoba yiwona abantu abaseduze nathi abawumgogodla abayimpilo yethu. Njengoba kulokhu kwaqala nje ukuthi kube khona abantu bomdabu kube khona amakhosi nezinduna. Sicabanga ukuthi konke sekuzoba ilokuza nendlela elula yokuxhumana phakathi kwethu nobukhosi nathi siyilokhuzana siwumphakathi. Kanti ke usihlalo wendlu obuholi bomdabu KwaZulu-Natal inkosi Sifiso Shinga uthi ke inhloso yokuhambela umphakathi ukubonisa ukuthi bawukhathalele beyindlu yobuholi bomdabu. Ubuholi bomdabu uthatha isinqumo sokuthi abesondele emphakathini buyoziveza ukuthi bukhona sayingxenye yeinhlelo zokuthi abantu baphila kanjani iphi indlela futhi abangalekelela ngayo ekuthuthukeni komphakathi wakithi. Ingakho wenesilapha esikoleni eJames Nxumalo namhlanje lapho besoqhuquzela khona abafundi nokubona ukuthi liphi iqhaza abaholi bomdabu abangalibamba. Sithi yasoqinisa lapho abafundi beqeqeshwa khona ukuze baphume nabo bakwazi ukulekelela imiphakathi yakithi edla imbuya ngothi umhlaba ubukhona. Bese ukuthi phezulu kwaloko siye nasemphakathini ke nje ukuyokhombisa ukuthi indlu yomdabu iliphi iqhaza elibambayo enhlakeni zomphakathi ngokugqugquzela ukubuyisana ukwakhana ukwakha isizwe. Inkosi uShinga ikhuluma esikoleni iJames Nxumalo Agricultural High School ngaphambi kokuyobonana nomphakathi igcizelele ukubaleka kwezolimo kuleli. Wathi ke kufanele kubekwe eqhulwini ezikoleni. Kuye kwenzeke thisha omkhulu no sekela sihlalo we-SGB ukuthi abantwana bathi bezofunda esikhungweni esihle kangaka kodwa uthola ukuthi uma bephuma lapha asabathola abaningi abangene ngenhloso yokuthi bazofunda kulesi sikole sinjengalesi. Kufuze ukuthi ongenani abantwana abaningi abazophuma kulesi sikole sebephuma kweminye imikhakha ehlukahlukene noma bekhuphukela ezingeni eliphezulu lemfundo kuba abantwana bayofunda ngezolimo. Kungaba abantwana abazobe baphume bayofunda kweminye imikhakha kodwa isizwe sibe silambe kangaka. Uthisha nhloko wesikole iJames Nxumalo umzwakhe edubazana uthi ke bathobeke kakhulu ukuhanjelwa ngamakhosi. Uqhuba ngokuthi unethemba lokuthi lokhu ukuqala kobudlelwano obuzothela izithelo ezinhle. Kuqala kubudlelwane obuhle phakathi kwethu njengesikole nendlu. Siyazi ukuthi isikole lesi sifocuse kakhulu kazi ekuqeqesheni abafundi nasekubacijeni ngolwazi namakhono kwezolimo. Akho ke uma ukhuluma ngezolimo ngakwazi ukushiya ngaphandle umhlaba. Phakathi ke kwezinye zezinto ezibalekile kuyosilekelela ukuthi abafundi bethu esibakhiqizayo uma sebenamakhono namava kwezolimo
bahambe bayokhuleka emakhosini. Kanti ke umfundi walesi sikole uAsiphe Dlamini uthi ke ubonga ulwazi acebiswe ngalo ngamakhosi. Uqhubanga ngokuthi ukuhanjelwa ngamakhosi kuba kukhumbuza lukhulu ngemvelaphi yabo. For your presence, ukuba khona kwenu nje kukodwa is highly appreciated. Siyabonga kakhulu. Siphinde sibonge futhi nezinto enisiphathele zona ikakhulukazi ulwazi. I think knowledge goes a long way than izinto ezipractical. Siyabonga kakhulu. This means a lot. Your presence means a lot to us ngoba it takes us back to where we come from. Isikhathini samanje, the Western culture is dominating in our lives. So your presence reminds us where we come from, because in order to know where we're going, we need to take a step back and remind ourselves where we come from. Lo mcimbi wendlalela lowo wokuvula ngokusemthethweni kwendle ubuholi bomdabu KwaZulu-Natal nokumcimbi ozokwenzeka kusasa ondini. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni ngeSolundi. Umbuso uthi awungabazi ukuthi ubufakazi onabo ngamacala ngaphezulu kwe-2,000 abekwa ekade Elemeya Yetheku.Amasela nabasolwa abangama-21 buqinile futhi buzokwesekelwa nangofakazi abayi-112 okuhambisana ke nemibiko eqoshiwe yomakhalekhukhwini. Lokhu kuqhamuke enkantolo enkulu eThekwini KwaZulu-Natal namuhla njengoba kuqalile ukuqulwa kwamacala ababhekene nawo okulindele ukuba ke kuthathe amasonto 2. Okuvelile osukwini namhlanje kuvela ukuthi umsolo kuyena ongqondongqondo yilowo weMeya weTheku uMamZandile njengoba kuyena okuthiwa wekwazi ukuxhumana nabo bonke abathintekayo kuyona lamacala. uMondli Mthembu ngaleso sikhathi ngo-2016 wayeyilungu lesigungu esiphezulu kuwona umasipala weTheku kuthiwa ibona bobabili noZandile ababekwazi ukuxhumana nabo bonke njengoba enye yeyimali ekade ikhokhelwe inkampani zayibuye ziphindele kubona zisize nenhlangano ka-ANC eThekwini. Okuthiwa kwenzeka ngo-2016 no-2017 kwaphelelwa isikhathi inkontileka eyayikade iqoqa udoti eThekwini nala khona uZandile noMthembu babesebehlanganisa amakhansela ka-ANC abantu ababebiza ngamadela ngokubona okuyi-business forum kanjalo ne-MKMVA okuyila khona kwakade kuxoxwa kabanzi ngokuthi ithende ezophuma obani okumele bahlomune kuyona. Kuthiwa yabe isiyiphuma ithenda la khona kwangena izinkampani ezafaka izicelo ezingaphezu kwama400. Emva kwalapho owayinhloko eminyangweni ozoqoqa kadoti ngaleso sikhathi yena wabesethi kulabo kuyibona abaphasisa izinkampani abazibeke eceleni lezo kusana izinkampani okusamele zingene okuyizona ezoqoqwa kuzona. Kuthiwa lokho wakwenza ngaphandle kokulandela imigudu efanele okuyila khona kwasengena lezi zinkampani abanye abanikazi bazo abangabasolwa kuwona lamacala. Kuthiwa lezi zinkampani zangena zingena amaphepha aphelele futhi zingekho kuhlu olugunyaza ukuthi inkampani ingakwazi ukusebenza nalowo masipala. Olunye ulwazi oluthiwe namhlanje ilolo liveza ukuthi ngesikhathi sekwenza umcwaningo mabhuku kwavela ukuthi kunokungahambi kahle kokusetshenziswa kwemali kuwona umnyango ozoqoqa kadoti eThekwini. Okunye okusalindelekile okubufakazi kuvela ukuthi bonke omenenja babekona lo mnyango wokuqoqa kadoti ukusuka nalabo abasuke phasisa inkampani abanye babo yibona bazokwethula ukuthi ngabe kupho kwenzeka ngesikhathi sekutunyelwa lezi inkampani okuyizona ezayingena ngendlela engekho emthethweni. Okunye okuvelile ukuthi kunamanye amakhansela nawo ayakhona ngesikhathi kubanjwa umhlangano owawubizwa ukugimode kanjalo noMthembu okuyila khona kwaxoxa ukuthi ikuphi okuzokwenzeka mangabe sekunikezana ngalo msebenzi wokuqoqa kadoti. Umnumzane uSiphunzuza owekade umphathi kamasipala ngaleso sikhathi nayo kuvela ukuthi izinto eziningi nezimali zayikade isayinelwa uyena nokuyila khona kwagcina nongumama wakhe sebemhlomlisa enye izinkampani yamthengela umuzi. uNzuza kuthi unomunye umuzi ezimbali la khona ayixhumana nabanye babasolwa kusethe kuzoxoxa ukuthi umsebenzi uzophuma kanjani futhi uzonikezwa obani. Kuningi okusalindeleke ukuthi kwenzeke njengoba ofakazi belinganisela ngaphezulu kwe112 okubalwa nokuthi kuzoba khona ubufakazi obuzobe bebhalwe phansi ubufakazi bomakhalekhukhwini kanye nokunye. Kanti imoto ezayikade isebenza ngaleso sikhathi kuthiwa kuningi ukushayisana obekwenzeka mangabe seyifaka ama-invoice njengoba ezinye zazo zaziseyikhokheleke kabili.
ukuthula kobufakazi kuyaqhubeka. uTebogo Sibisi ngisenkantolo enkulu eThekwini. Ukukhahlamezeka kwabalimi kanye nabafuyi ngenxa yokuguquguquka kwesimo sezulu, climate change, ukwebiwa kwemfuyo nokufudukela kwekusetshenzisweni kobuchwepheshe besimanje manje kanye-ke namathuba asembonini zolimo ngezinye-ke zezinto ebeyisekuqhulwini ngesikhathi kuqhubeka uhlelo olubizwa nge-Agriculture Indaba endaweni yaseMandeni enyakatho neLikamthaniya. Ekhuluma-ke kuqhubeka lolu hlelo uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube uveze ukuthi njengendlela yokuzama ukugwema ubukhulu bomonakalo odaleka ngenxa yokuguquguquka kwesimo sezulu babona kunesidingo esikhulu sokuvula inkundla yokubhunga ngalokhu. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo lokucobelelana ngolwazi kanye nokubhunga ngeyingqinamba ezikhona embonini yezolimo, uNdunankulu wesifundazwe ukhale kakhulu ngokuhlala phezulu kwamathuba okwenza amabhizinisi ikakhulukazi kulabo abaseyindaweni zasemakhaya njengoba ke izwe libhekene nobubha kanye nokwantuleka kwamathuba omsebenzi. Umnyango uyafuna ngempela ukuthi lolu hlelo lwamadela lusabalaliswe ngoba iningi imali abantu bakithi abahleli nayo okufanele ngabo imfuyo siyayidayisa noma siyisa lapha emadeleni sithole imali sithenge enye kanjalo siqhubeke size sibe ngabalimi abakhulu nathi singene einhlelweni zokuthi size sibe namabhutsha abafuna ukuba namabhutsha. Isifundazwe ke sizophinde futhi silekelele ngohlelo lokulekelelwa komhlaba okuhlelo ke oluzosekwa emphakathini ehlukahlukene ezokwenza ukuthi imikhiqizo kanye nokusetshenziswa ngendlela eqhubekayo kwemithombo yemvelo nakho futhi kuba uhlelo oluzosabalaliswa. Imboni yezolimo ithathwa njengolonasu elingasebenza ukudala amathuba omsebenzi kanye nokuthuthukisa umnotho wesifundazwe kanti babalelwa ku-15,000 osomabhizinisi balemboni asebethola uxhaso kuhulumeni kulonyaka wezimali. Kuzokhumbuleka ukuthi ke ike yashaka kakhulu ngesikhathi kuhlasela izikhukhula nalapho kwabonakala ukudicileleka phansi kwenqaba yemikhiqizo kanye nemfuyo. Njengoba abakulemboni bebethola ithuba lokuzwakalisa abangeneme ngakho bakhale kakhulu ke ngokugqoza kolwazi izihibe uma befuna uxhaso ungabibikho kwemakethe nokunye okuningi kepha babe bagqugquzelana ukuba ke bagxile kakhulu emikhiqizweni engandile. Ama-flower bulbs la engiwatshalile ngenzele landscaping ngawo kubantu abakhandemithi. Ngifundisa nengane futhi i-landscaping ukwa-propagate nokwatshala ngendlela eyongayo ngoba amakhambisi intaketha manje aseyashabalala. Uyabona le etradini bayadayisa muya lapha emahlathini akusekho lothu asephelile. So mina ngiyawatshala kwasengisa ngendlela eyongayo phinde ngiprocesse ngiphinde ngilapha abantu futhi. Uma ungalapha kwi-market lekuthengiswa khona imithi they make 2.5 billion ngonyaka. Le mithi edayiswa etradini 2.5 billion rand. Can you imagine if sizowatshala sibe namasimu sibayeke lapha sayitradini siwatshale thina sibadayisele noma ungathengi ngizotshala mina ngilapha esitradini ngodayisa ngoba afresh from the ground instead lawa sehlala isikhathi eside ukuthi that's a huge business. Kuphinde kwethulwa ngokusemthethweni imishini ezoyilekelela ukuvula imigwaqo iphinde isize kuzo zonke idingo ezibhekelele lemboni ze kube lula ukusabalalisa imikhiqizo kanti ungqongqoshe lomnyango uthi babone kuyisinqumo esihle ukuzenzela kwazise abalimi bayakhala. Amanye amaplaza anayo imigwaqo ehambayo iye emasimini. Emakhaya imigwaqo yakhona emasimini iphelile. Sithi sizenzela thina ke sikhanda imigwaqo ukuze kube lula umuntu mase setshalile mase sithi kuzolandwa isivuno sakhe. Imoto ziyakwazi ukungena ziphume zingena emasimini kulula kuqondile. Kodwa inhloso kakhulu ngale qhakaqhaka ke balemshini ukuthi sifuna ukwakha ukuthi sakhe ukuthi sibuilde ngaphakathi eminyangweni ukuthi sizimele ezintweni esizenzayo singabi nenhlelo ezinde ezithatha isikhathi eside. Ufuna ukuthi mangabe kuthi umphakathi yakhala ukuthi ufuna idamu besithi uzofika solakha idamu ngonyaka ngesonto elizayo noma kanjani ngesonto elizayo silethe imishini yethu sokwakha idamu. So yenye inhloso lena esithe asiyenze. Eyindaba EMFUYO.1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini.
Ukhetho lokuchibiyela kwa-2 eSweetwaters eMgungundlovu maphadnele kaMthaniya lusizakalise kumphakathi njengoba intuthuko beyibone ngamehlo. Ngqongqoshe womnyango wezokuthutha kulesifundazwe uSipho Hlomuka uhambelele indawo kuyokwethula inhlelo ezahlukene waphinda wahlola-ke ezinye zengqalasizinda yomgwaqo. Umphakathi waku-Ward 2 eSweetwaters uthe unethemba lokuthi ikhansela lizongena lizoletha intuthuko waphinda wakuveza ukuthi ujabule ngokubona uhulumeni ulungisa ingqalasizinda njengoba kubhekwe kukhetho lokuchibiyela. Sijabule kakhulu. Okusijabulise nje kakhulu uthe isaqala le ndaba besibhedela umgwaqo. Kungahambeki amatekisi abeshiya lesiyanda kunodaka. Kodwa kuthe ukuqala kwalento basifakela amatshe ngathi ayitiyela kuyahambeka manje sijabule nje kakhulu. Sijabule kakhulu ukukhombisa ukuthi imbokode lesizongena okuMamkhomalo usilethele intuthuko njengayo. Sijabule kakhulu nje sibone ongqongqoshe besilethele konke sikudinga nembuzo esinayo ngoba kuphela kwesinye isikhathi kuye kufuneka ukuthi uhambe uye ema-office alabantu laba abasebenza la futhi abangawenzi kahle umsebenzi. So siyakwazi ukuthi simtshele ungqongqoshe ukuthi hayi kushoda lana la akwazi ukuthi alungise khona. Sijabule nje kakhulu somphakathi waseWard 2. Ungqongqoshe womnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthe ugcine isithembiso asenza ngesikhathi ihambele lo mphakathi emavikini edlule. I-reason namhlanje sibe la ingoba sangivakashela 2 weeks ago kwakhona abantu umphakathi owaraise issue ukuthi kunenkinga yomgwaqo and kunenkinga ye-crime within Ward 2. I then went back and engaged the department to come with a program to assist abantu bethu. Yingakho ke after that day, after 3 days ama-plant ethu okukhanda umgwaqo yeza la sibhizi namanje nje bawukhanda umgwaqo ngoba umsebenzi wethu uma abantu seberayizeni fanele sikwazi ukuthi sidina loo nto leyo. Even i-issue ye-crime ama-police and working with the structures within umphakathi siba nendlela yokulwa nayo ubugebengu. Sifisa ukuthi kodwa sisho ukuthi uhulumeni owodwa ngeke ukwazi ukuthi ulwe nawo konke into kodwa kufanele ukwazi ukuthi sisebenzisane nomphakathi wakithi ukuze silwe nobugebengu. uHlomuka uthe lokho abakwenzayo abakwenzi ngoba kuza ukhetho lokuchibiyela kuphela kepha basazoqhubeka nokuthi bakwenze. Mangakunikeza nje report from 2016 until 2022 we've already spent more than 20 million in Ward 2 alone. There was no by-election but we're fixing imgwaqo. Imgwaqo soyikhanda ekhona ama-election noma engekho. Na after wana ama-election ayandlula ngomhlakalo ngolosithathu kodwa zizobe qhubeka umgwaqo ukhanda. uHlomuka nobunye ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal baphinde bahambela ubukhosi bakwaZondi khona kaMpumuza ukuyomukelisa ngezipho. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngise-Sweetwaters eMgungundlovu. Ake sithi shelele itolo umbukeli sophinde sibuye nezinye zindaba zethu. Nabasela sibonge siphinde sinamukele nisabwele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi zihamba phambili namuhla. Amakhosi Abhunge Nabasondini.Liqalile Elemeya Yetheku kanti sayinselele yokwebiwa kwemfuyo. Umhlanzi wezepolitiki eNyuvesi yaseMpumalanga ukhanya Vilakazi uthi izenzo zakamuva zingamengemelwa kuleli uSiril Ramaphosa zikhombisa ngokusabala ungabeke eqhulwini izwe lakuleli kanye nokwenzeke izakhamizi kuleli izwe zingakuthembi ukuthi ufanele ukuhola elakuleli ikakhulukazi njengoba ke libhekene nenkinga. UVilakazi usho kanje nekhuluma neziko lezindaba kulandela ukuhlehliswa kwenkulumo kaMengameli kuleli okube kulindele ukuba kamemezele kuyona kuguquko kwicabinet lakhe nobe seyebonakala emcimbini wepulazi lakhe iphalaphala kade ethe akaphathekile. Njengoba onke amehlo ethenjo enkulumeni kaMengameli kuleli nalapho kulindeleke ukuba amemezele uguquko kwikhabhinethi lakhe kusihlwa umhlanzi wezepolitiki eNyuvesi yaseMpumalanga ukhanya Vilakazi uthi ke kukhona ongahambi kahle kuMengameli kuleli njengoba ke eloku eqhubeke njalo ukukhombisa ungalikhathaleli elakuleli. Lokho kusho kuningi ngezwe abakhona abahlaziya bake bayibuka lento bathi yena umongameli lento yobungameli kuyi part time job kodwa umsebenzi wakhe wangempela
ukuba umongameli we-Ankole Society yaseNingizimu Afrika. Lokho kuphatha abaningi kabi ngenxa yokuthi umsebenzi wobumongameli wona omqoka, wona obaluleke kakhulukazi njengoba izwe lethu laseNingizimu Afrika libhekana ney'nkinga ey'ngaka. Sibuye singakhohlwa ukuthi kuyona le cabinet reshuffle uke washo ku-State of the Nation address ukuthi sekuzoba khona ungqongqoshe uminister wagesi. So ke sibone ukuthi lo minister wagesi uzokwazi yini ukuthi angene asinqande isimo esibhekanene no-Eskom. Kuzokhumbuleka ukuthi siside isikhathi kuvuleke ikhala emnyangweni ethile wecabinet likamongameli kubaleke nokangqongqoshe wezokuthutha ovuleke ngesikhathi kuqokwa obengongqongqoshe wawo ofikile mbalula ukuba ke unobhala jikelele kakhongolo sengozi bandlela. Uvilakazi uthi-ke nakuba ukhongolose ubumnqumele ugweka tiki umongameli ukuba ke ungapheli unhlolanja engalimemezelile uguquko lwakhe, kepha ngokomthethosisekelo umongameli kuphela onelungelo ngalokhu. Umthethosisekelo uvumela umongameli kuphela umuntu ongakwazi ukuthi aqoke noma ukuthi ashintshe i-cabinet yakhe. Kule cabinet reshuffle into esingayilindela ushintsho kwabantu ngokusho kwakho umongameli abantu ababandakanya kuyona state capture reports. So khumbula ukuthi umongameli yena owasho ukuthi imphumela yayo izondo commission iyona le afuna ukuthi ayisebenze nabantu ababandakanya khona babanjwe accountable for izenzo zabo. So khumbula lapho ukuthi lokho kubalwa ukubona u-deputy minister in the presidency uZizikodwa kanye naye umnumzana uMantashe minister of energy. Labo ibona abantu engizobe ngibheke kakhulu ukuthi yena umongameli uzobenza njani. Ngesikhathi kulindeleke ukuba uRamaphosa amemezele uguquko ngolwedlule, okhulumela ihhovisi lakhe wamemezela ukuthi ke lokhu kangeke kusenzeka njengoba exonwe ukugula nokwamangaza abaningi ukumbona emcimbini wasephalaphala. Esithangameni nabendaba ukuphikile ukuthi ke konke lokhu bekuyindlela yokubambezela umunyezelwa kwalolu guquko. Ikhabhinethi lakhiwa ongqongqoshe abangaphezulu kwama-20 kubaloke nosekela mengameli okulindeleke kumenyezelwe uPaul Mashatile. Kukhona ilungu layo i-ANC la kwi-Northwest le elifuna ukuthosa amacala yena umnumzana uPaul Mashatile ngokuthi wapheka amabhuku ngenkomfa yayo i-Northwest. Uma bokuthola lelo cala liyahlala yena umnumzana uMashatile angase naye azithole sebhekane ne-step aside kumthetho okade usetshenziswa kakhulu phambilini ukuthi unqume abantu be-ANC ababange ikhundla kwezinye izifundazwe. Ey'ndabeni 1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Amalungu omphakathi wasentendele ondini ngaphansi kwenkosi yesizwe sakaMpungo senyakatho KwaZulu-Natal akhala ngebamba bukhosi elivimba intuthuko emphakathini. Lo mphakathi usola leli bamba bukhosi ngokuvimba ukuba ke kwakhiwe idiphu lenkomo nakuba umnyango wezolimo kulesifundazwe usuvumile ukulakha. Khuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV uMandla Kezungu uthi konke kumi ngomumo njengoba nosonkontileka esehlonziwe. Umphakathi wasentendele olundi ngaphansi kwesizwe sakwaMpungose usadunguze bumnyameni njengoba usola ibamba bukhosi ngokunqaba ukuba kuvuselelwe idiphu lezinkomo elidala ukuze bakwazi ukuhambisa imfuyo yabo kulo. Lo mphakathi ohlanganisa abanikazi bezinkomo babamba umhlangano ngenhloso yokuqhamuka nesisombululo. Ngokusho komphakathi umnyango wezolimo usuvumile ukuvuselela idiphu elidala njengoba sekuze kwahlonzwa nosonkontileka ozokwazi ukuthi alivuselele, kodwa ibamba bukhosi lona liyabachitha. Siphatha kabi kakhulu ngoba lokhu sekuneminyaka sikhuluma ngakho. Ngoba elalikhona idipha lafa ngenxa ukuthi kwabe kwimizi aziyongena phakathi liyavusa. Sesithi kasiye edipheni elisokhalweni esasivele sisuke kulo elidala nje besakhula sidipha kulo. Namanje sonkontreka kusixhasa umnyango usixhasela ukulungisa lelo dipha ukuthi sikwazi ukudipha, kodwa lokhu kwenkosi nje siphatheka kabi thina ukuthi umholi angavimba intuthuko yomphakathi. Nathi esibheka ukuthi asithuthukise njengomphakathi. Lokhu sekushiya abafuyi bezinkomo bekhathazekile
njengoba enye imfuyo yabo igcina ngokufa ngenxa yamakhizane. Le mfuyo bathi iyabasiza njengoba bekwazi ukuyidayisa ukuze bakwazi ukuthola imali yokuyisa abantwana esikoleni. Lo sonkontraka osesihambe umnyango sazamthola aqhubeke nedibha lethu ngoba njengamanje nje eyizolo ngomgqibelo sivuke kusena abafana bami sabamba inkomo ezu2 sekubola amadlebe zibolwa amadlebe ngoba siyayifutha ngalokho siyifutha ngakho kodwa kahle amanzi awangeni kahle emadlebeni kunenkomo engena emanzini edibheni ibhukude. Ngaleyo ndlela ke siphelwa imfuyo lekho kuncane sithi silele phe kwakho senzela ukuthi nezingane zethu mayiqeda izikoleni sihambise izikoleni ziyofunda ngakho kuyaphela ke manje. Okunye okuvilayo ukuthi leli diphu lineminyaka laba khona nebelusizo olukhulu emphakathini. Lo mphakathi usozwakalisa ukuphatheka kabi ngesenzo sebamba bukhosi sokuvimba ukuba kusizakale abanikazi bemfuyo. Okunye lo mphakathi okhala ngakho ukuphela kwendawo yamathuna endaweni. Ngadipha kulomna kusadipha onke ama-section inkomo isaqala ngolwesihlanu kuze kube ziqala ngolokhuzana nomsombuluko kuze kube olwesihlanu zidipha kumgqibelo kuphela ungadipha ngawo. Kusadipha yonke lemhlambi. Kodwa yena angakwazi lokho. Inkomo zima kuwo lwamgwaqo lo athi ubulala inkomo. Namhlanje umgwaqo ukude ngoba ayiseyukuma ziyele zizoqhamuka inkomo iphume phansi kwebleach zingene emanzini zibuyele phansi kwebleach zihambe ziye lapha eziyakhona. Amangcwaba sinawo thina wakhisi uyabona nje kusuka la kwakuthiwe sizokwakha la kube namangcwaba la. Amangcwaba sinawo hlobo uthi asihambe siyongcwatshwa le kwesinye isifunda. Manje kwesinye isigodi singawungcwatshwa kanjani thina sinenduna yethu sisuswe enduneni yethu siyongcwatshwa kwenye indawo. Ithuna libalulekile ingakho ke mina ngithi make kwakhona ngifa bawungcwabe ekhaya nezingane zami umndeni wami uyongcwatshwa ekhaya. Imizamo yokuthola ibamba bukhosi ayizange iphumelelo njengoba ucingo lwayo belivaliwe. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo olundi. Ake siphinde sithi shelele itolo umbukeliso obuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Nene bakambombo shomnyama sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Amakhosi Abhunge Nabasondini.Liqalile elowayeyimeya Yetheku kanti sayinselele yokwebiwa kwemfuyo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 18.21 cents kuyidola laseMelika bengu 21.91 cents kupondo waseBrithani bengu 19.8 cents kueuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,853.10 ounce ukuthi intengo yoilo ngahluziwe ibengu $85.83 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uya ngokushuba umbango wamaqembu alwele ukuba ke ingxenye emkhodolweni ezwekazi lase-Afrika ngaphansi kwe-Confederation African Football iCAF ngamafuphi. Lo mbango kuphakathi kwe-SuperSport United ekwazile ukuqoqa amaphuzu ibhekene ne-Lamontville Golden Arrows kube i-Orlando Pirates naye ekwazile ukunqoba kwi-Swallows FC kanjalo ne-Kaizer Chiefs naye ehlule i-Richards Bay FC. Amaqembu kamathathu azoqeda phezulu azothola ithuba lokuba kuyingxenye kumkhodolwane ye-CAF. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nene bakambombo shomnyama mashikezela shimpi yakhe ziyaguqa bese iphaka namuhla na kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo siphinde uhlangabeze futhi.